Ayibo bhuti usaphila? Yeah, sisaphila. Mina ekhaya isawasha manje zitsho. Londe cela ukuzamisa soma amadoda. Yayibona libhatlambo. Londe abengifisa kube waba umfana, ukuze ngoba ngiyakufonyoza. Uzongenzani? Ungisabise. Londe be careful. Yenza okwenza ungalokhu ungisabisa. Correct. UYanyisa kabo. Athi kushivele wenzito yakho ke. Ayipule khata lofa. Sishaya inhloko ba. Ngoba kafulela. Bathelami. Wena ukhomba bina. Bathelami uzokushayisa. Kufetsiswa kusala abafelokazi. Bathelami. Bomsholozi. Unanda economy. Kwebe. Ega satane bakhorere ngetikhala kulofa. Yakisobanelami. Kale wase yabadoda impere. Yakisobanelami. Kale wase yabadoda impere. Ega satane kosopere ngetikhala kwebe. Tabza pese ki right word. Futhi ngiyampepereza yonke le ndawo ni u1 ucebile imali. Ethi singayilungisa nje lento. Ayikho into esizoyilungisa. U1 ucebile imali. It's over. Unithi wayigcina next time.